bafethu hey, angiyazi mina lento hayi mina angiyazi into yenzeka ngidodana no-Andy angiyazi hayi namanje angikholwa into yenzeka ku-Andile nendodana ngizomchazela bafethu ukuthi kwenzakalani if mhlawumbe sengiriche u-200 views ngizomchazela kwenzakalani because ibuhlungu lento yenzeka phakathi kwa-Andile nondodana yazi ibuhlungu izolo nanamhlanje balwile banginte ebhedayo hayi indaba ndodana no-Andile mina ngiphathi kahle ibuhlungu ngizomchazela bafethu if uyaricha 200 views ukuze ngalokho ngiphinde into eyodwa because ngizothi ngiyachaza lana kufike nomunye abuze ukuthi zikhiphani ngiphinde ngichaze yabo but lento ya-Andile nendodana iyadida kakhulu but it's fine if you had 200 views it's fine ngizomchazela mina ukuthi kwenzakalani ngiyakubona lapho kuthi zikhanya ngizomchazela bafethu ukuthi sikhiphani siyabonga ngakubona lapho kubi undodana no-Andile zibambene phezulu yimpi yodwa nje namhlanje de sise-South Beach bashayana yabo nayizolo bese sise-workshop bashayana njengamanje indodana usaphumile washiya ifoni then ngamtshela ngizongena ku-live mhlawumbe ngizama ukukhuluma nabantu because kubi and serious indaba yami wena mfethu bantu izibusi zethu ukuthi ihlalile lehamba ama-Andile kanjani bethi abantu bexabana nizoncoma iy'mpama la Kalo bani uvondli ngizokuchazela futhi sikhiphani no akuyona i-content leyana akuyona i-content i-serious indaba yabo baxabana serious labantu akudlalwa baxabana no undodana usaphumile but into yabo idinga ukungenelwa abantu abadala because bona bayiy'ngane angiboni ukuthi bengakwazi ukuyilungisa lento but lento le idinga ukuthi kungene abantu abadala ukuze bezokwazi ukuyilungisa ngakubona mholi lapho kuhamba kanjani eyi bafethu into ebangwayo la inkulu into ebangwayo no izolungiswa lento fokashana izolungiswa but lento isadinga ukuthi ingene abantu abadala because bona bayizingane vele bazothi izinto ukuze ilunge kumele beshayane Yamus highway hayi no westa mina mfethu ngumfoka bani ha sengane ngichaza
Themba Mthembu. Awukwazi ukusola u-Andile into ongayazi. Awukwazi. Angcono isito mhlawumbe uyasazi but uzosola u-Andile. But ngiya-understand mhlawumbe usesayidini la ndodana. Kuhamba kanjani lapho bayani? Kuhamba kanjani? Hayi no, isinezelo mtshalo ngiyakubona lapho. Into yabo behlele ngenye indlela because noKhabaja ingakho ngibona noKhabaja engayingeni. Ingakho noKhabaja ngibona engayingeni because lento le ondodana no-Andile bayithatha ngomnqondo wobungane, yabo. Lento le idinga ukuthi ingene abantu abadala bezama ukuyikhuluma ukuze ixazululeke. Because bona bayingane bazi ukuthi yonke into ukuze ilungiseke kumele beshayane. Iyabheda lento abayenzayo. Malume akubangi ulihle lana. Akubangi ulihle. Kuhamba kanjani lapho abenathi? Hayi abahlali ngandawonye uLokhuzana, u-Andile nondodana. Undodana usaphumile. USipikile usaye kulezwe libungu thina seThekwini phakathi town. Into abayibangayo angeke ngikwazi ukuthi angiyazi, ngiyayazi but for mina angikwazi ukuthi ngitshela abantu okwamanje because ibucayi ngempela into abayibangayo. Kunaledi angazi kunaledi ungena ngaphi. Mhlawumbe okungenzeka mhlawumbe ukhuluma ngoSipikile but uSipikile usezwe libungu. Itown. Hayi mose South Beach nje. Khulileke. Kulapho kulamafethu ala ngase South Beach. Hayi lutho bhuti ukhayela akubangi ulihle la. Akubangi ulihle. uKing Nuba ubaba kaNdodana uke wafona emini because bekumele kube ne-meeting nomndeni ka-Andile noNdodana but u-Andile ugcine benenkani wathi yena ayikho into ezokhulunywa noba kaNdodana uKing Nuba wathi ayikho yena lento le ihlangene noNdodana ayewufaka umndeni, so ingakho igcine iqhubeka kanje. Gcine sebeyoshayana le eSouth Beach phambi kwabantu bahambe behlambalaza. Lento idinga ukuthi ingene nabazali bezama ukuyilungisa lento yakhe. Indaba yokuthi behambe beyoshayana le ko-South Beach njengey'ngane iyabheda. Behambe beyoshayana le ngako-workshop lapho ngase-320 iyabheda. Ayikho right. Indodana yenduku. Shuthi wena sometimes uyayijabulela lento eyenzakalayo. Uzumbiza ngendodana yenduku. Shuthi uyayijabulela wena lento eyenzakalayo ukuthi abantu behambe beyihlambalaza. Uyashawa njalo nje. Uyashawa nje ngayithi indaba yakho. Uba Ndodana. Shawuba. Awuyakubhaxa nje. Wonke umuntu ufuna ukushaya. Nihambe ningena iy'ndawo zabantu. Hayi no ngiyakuzwa. Ngama-comment. Unjani Sinothando? Hlala. I-content. Abantu abaningi bajathi i-content. Hamba kanjani lapho Messi? Hayi ngiyona i-content le. If bekuyi-content ngabe nawe uyibonile. Ayekho umuntu ongashaya impama ngempela. But if wena uthi i-content, it's fine.
asamsephulu bafethu. Ngomunye uzothi uyayithela impama ndodana. Awu. Ngiyaphila usinothando. uKing Noba usegoli. Show mesi. Asanda. Ngeke ngachaza ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuchaza inkinga ekhona phakathi kwa-Andile noNdodana. Yabo. Angcono bona if sekuhlangene umndeni ka-Andile nomndeni kaNdodana sekukhulunywa ukuthi kahle kahle kuqhubeka lana. But mina ngikushoyo ukuthi ngathi kungaba nendlela ebakhona ezoxazulula inkinga ekhona phakathi kwa-Andile noNdodana. Ngaphandle ukuthi beze bebekana isandla phambi kwabantu le ko-South Beach nale ko-320. Hayi nami angiyithandi lento yokubona abafethu bexabana. And uDisemba njengamanje. uDisemba. Esinothando uNdodana usaphumile. Usaphumile nje. And la endlini ulokhu ehambile. Uhambe nini? Uhambe ngabo 5. Njani xoxa? But lento le isazolungiswa. Isazodanga ukuthi kuhlangane umndeni ka-Andile noNdodana bezama ukuyikhuluma lento. Because lento le izohamba ihambe igcine ifake imindeni yabo. Kunjani? Ngiyaphila mina. Okay bafethu, before sengiphuma la live because uDisemba vele manje asingagxili kakhulu enkingeni zabo. Mina ngizobuya kusasa sengimchazela ukuthi sikhiphane. Ngiyakubona Sinizelo Mtshana. Hayi okwamanje hayi akekho ofuna ukuxolela omunye. Basanenkani nje baphusha inkani bowu-2. Bona nje ngokwabo ukuthi beshayana. Ukhaye. Awu. Ndoda lento oyibhalayo ungaqasha umuntu ozoshaya umalume wakho. Shuthi wena kahle kahle lento eyenzakalayo phakathi kwa-Andile noNdodana uyayijabulela. Kanjani? But it's fine. Mina ngikho lapho. Before ngiphume ngizoshilo khuzana. Inamba yama-booking for ufuna ukubhukha uNdodana noKhabaja because uDisemba manje kumele kube mnandi uDisemba. Ngizoshiya inamba yama-booking. Okunye nokunye senobona lapha ku-social media. Iyona-ke inamba yama-booking leya ngizoyiphina. Iyona le. If isuka lapha then nami ngiyaphuma ku-live. Away. Kuhamba kanjani lapho? Sure. Bafethu inamba ngiyishiya. No mfethu lalela igama lami uSilwane mfethu yabo. Angazi noma uyangazi. Indoda uzodlala-ke wena la. No mfethu ukuthi mfethu mfethu bengifisa lana mfethu ukubhukha indodana manje ngicabanga ukuthi wena umuntu okhuluma nami mhlawumbe etholakala kangcono. Hayi inamba ngoba ngeke ngayishiya lapha kuma-comment othi ngiphinde ngiyishiye. Yabo. Bayindodana mfethu iyacula mfethu indodana mfethu. Imali yami nje mfethu ngimkhonze kakhulu. Inkinga nje aze ngahlangana naye. Silwana ubani? Kanjani lapha? Ndoda kuyabheka. Lento leya ndodana no-Andile ndoda. Inebhedayo. Ndoda ndodana unenkani ndoda. Kumanje uphumile nje. Manje nikephi okwamanje ngathena indawo ke leyo? Anginisukile lapha eflatini lapha ngase-Seaport. Because u-Andile manje pho. Ngeke ndoda mhlawumbe u-Andile uyabona la ku-live. Kade u-Andile usezokwenzani manje mathi uyazi ukushaya uthi ngiphi? Hayi ndoda lento eyenzeke emini yabo nje kumanje silindele noma yini because noNdodana uphumile
Angazi noma mhlawumbe uya ku-andile angazi. Ngicela ukunibhukha-ke nami yabo. Ngicabanga ukuthi mfethu ngizoba nomcimbi. Ngizobe ngi-celebrate i-birthday celebration yami yabo. Hayi So manje ngizobe ngine-braai ngalana manje. Mawukuthi I'm-busy madoda. Ngicela ukuthi nani nizenzele ngalapho yabo. into yaningi leyo. Ngo-Monday. Monday. Ya ngizobe ngine-braai ngala. So uma ngekho busy nje mawukuthi mhlawumbe aninzi lutho nani nizenzele yenu ngalapho i-braai. Hayi, akuhluphi kabi yami. Soxhumana.